Yeah. Okay. Uthi oluningi kakhulu. Hayi. Oh. Mhlonishwa. Niyaphila? Yebo ngiyaphila. Noma phela bengikulindele ukuthi uqhamuke ngapha ngala noma usuqhama ngala kodwa kubalekileke. Kunenkingana la mhlonishwa ebengidinga ukuthi sithi ukuyilungisa. Nami. Yebo impela mhlonishwa. Angithi lapha e15. Okay. Ngithi angicele lapha ngiyazi khona ukuthi kungenze ukuthi ngenxa yamandla nokuthi usawumuntu omusha kuyenze ukuthi lento uyenze kusukela ngabo 8 kuze kusekuseni. Yabo ngiya-understand nisayikhaphule entsha yabo. Nisakwazi ukuthi niphosane kosofa nijikelane embhedeni nibekane emshinini lapha nize nibambisane icaba ngoba ngithe I think loku 2:30 bengibheka isikhathi namhlanje ngeintatha la khona engithe ngithi ngiyongqonqozela ngoba ngibona ukuthi omakhelwane bayaphazamiseka. Ngafike ngazi ukuthi umbambisa isicapha ngoba isicapha besilokho esithi lapha e15 ngilinde ngiqede. Ngiyacabanga ukuthi uhlalile naseGoli ngoba ukhuluma enye into engathi sasuthi sasicwana kusukhuphukana ngisho ukuthi hayi usuyeza mina mhlonishwa nesisuthu. I know akubalekile kodwa khona ngizwe kahle lapha e15 ngase ngathi angingangqonqozi ngoba ngiyacabanga ukuthi ngagcine kukhona obhonculayo nobhonculusekayo kanti bese kumele impela afike ukuthi ngathi ake ngikulinde kube yisekuseni bese siyayidinga indawo ukuthi angisho ukuthi yekani ukuyijabulisa kodwa engikushoyo uyaphazamisa athi nale ingane la so makukhona umuntu wesifazane olokho ehayiza sakuphelelwa umoya sanguthi liyangena sanguthi liyaphuma kuyaphazamiseka kakhulu. Mhlonishwa mina lonke leli sonto bengisebenza night shift so angazi usho ukuthini bawuthi isonto lonke or izolo ungibona nje ngiphuma emsebenzini manje. Hayi number 16. No ake sithi mhlawumbe imobuya adidanisa inamba kodwa bekuse 15 la lokade impela manje. Hayi mhlawumbe 660 mina nje mhlonishwa lonke nje leli sonto leli ngingena ebusuku imanje ngiphuma khona emsebenzini. Hayi mhlawumbe 16. Hayi mhlawumbe 16. Ngiyabonga mhlonishwa. Ha? Bonga mina. Hayi se15 ngisho kungathi 1. Ngeke phela kunyakaza isicapha sase15 into yenzeke 16. Umsindo uqhamuka la ekwenzakala khona empini. Hayi kodwa kulungile. Untaka qhubekela ku TikTok. Ngicela ukuthi umoya ngicela ngizofona From ukuthi ngimtshelile marukuru ungangeni komkhukhu sabona sikhulu sure boss bese cela ungivulele igate. hayi livule fethu kukenika yona ke uyitla ivula fethu manje ke kwena mawukena komkhukhu ngizovula kanjani igate kwaphela nje ubumla ngicabanga ukuthi uvula lona baby manje ke baby ungangeni komkhukhu lapho baby Mhlonishwa ngithi ngicela ukuthi ungikhipha egate ngifuna lenkabi mo ifuna ukukhuluma lena emanyana 2 minutes baby. Ngiyabonga this dude wathi ngawuthanda boss ngicela ukuphuma uqala ukwasihlompitha kanti boss serisa fethi ungene kanjani kam ngiphuma phezulu ngelisiwe ya uyela phezulu ukla ukhipha phezulu. Okay babe I thought umsebenzi wenu ukuthi nisivulele uhlomphotha kamsebenzi waka dude udude manje awume kancane awutham. Okay ngicela ungikhiphe egate angikina nkosikhiphile leaks angithi awugenanga leni awungenanga leni napho ukuthi uphuma happy wena ngiphuma 15 15 yes ukhuluma ku15 bazovulela gate awungenanga leni na ungenele ma phezulu uphuma lema phezulu kanki nawo uyazi ukimthetho wabona uthumile kadi attitude into eyodwa naketha ukukhuphela kamthetho not really arubelela kamsebenzi here kumphathe ke rwalo rata dilo are kumphathe utlobelela kamsebenzi waro ngukubutsa kamthetho wena ke ruyithi umsebenzi wakhe this doesn't make kamthetho wena umsebenzi wena umsebenzi wethu uwatlotsa dizekethimo peleke yomphathi. What's good, guys? Internet Somanda here. This video is sponsored by Okta, an award-winning app that helps you make a side income by trading, investing in stocks, forex,
and other assets. Okta's lessons, webinars, and demo accounts are free to get started with. Once you feel confident, you can trade and invest using a convenient mobile app. Buy low, sell high. The difference is your profits. What are you waiting for? Think about your future. Download Okta using the link in the description. And if you use my code, which is on your screen right now, SKITS100, it'll double your first deposit. Now back to the video. Umuntu lo uzositshela kamsebenzi waro nawo ari wena ufuna ukuphuma phela bafethu. Ngiyamtshela mina hore ungene kanjani la uphuma kanjani. Oh sengiyakuzwa webhundi vele kahle into ithi umthetho wala uthi umuntu ongenisile uyena umuntu okumele akhiphe phezulu kwalokho angazi ukuthi angikubuzanga kanjani ukuthi ubani futhi uqhamukapi ngoba sibazi bonke abantu kusukela e-basement e-ground kuze kuyofika phezulu e-16 yayizwa ngiyazi ukuthi umdletshe la ukhumalo la uthi le phezulu uziyofika le ontayane omacho ufana lo foploma e-roof lapho ojima lo kuka insini wena ke uphume bani Ngiphume 15 ngimchazelile. hayi uphuma kayi Ngiphume 15. awuphumi kancane we chow ake usilinde kancane yo chow kubuke ke ngathi lo udla unkosikazi kalo wamakhosi lo wekhanda lo wesiphongo nginonkosikazi mina emakhaya angikwazi ukuthi ngingamelana nenonsense inkosikazi yakho uke nangayi kule ndaba lenga Guys kodwa ngingawuyeka la meeting engisize. lalela la sisakhuluma njengokuthi wena 15 awukami na uyokubize angikwazi ukuthi nginganyekelela amanyala okuthi kube umuntu oyinkosikazi womuntu amudle ngisho wena nqobo ke manyala ama yazi kwavele waqatha ngithi mina ngeke ngitolerate le ngiyacabanga usuka ngizwa ngoba sengikhuluma nesilungu sale ePitoli ngithi mina ngeke ngiyimelele ukuthi kube khona umuntu oyinkosikazi wena unkinga wena umphathi unale utolerate mo ungazotolerate lo muntu lo rimthale awukhulume nako mina ngizomsakaza awukhulume na ngizomsakaza khuluma na ngomsakaza Abraham boss manje nale nkinga mina lo wena Yeah, sinenkinga. inkinga yarona kuri wena uba ufuna ujumpa umthetho wena Ejampa umthetho kanjani? uba ungene kanjani nakere manje ungena ku 15 awu kitla uphuma kitla ukhipha ka 15 le longayo Ngamile kwenzeke ngiyakhe ngichaze ngifuna ukuphuma. amara ke umpitsa ka di boss mo utlo nipitsa ka mthetho mina usothopa ka mthetho umpitsa ka 15 Ngenze njani ke? ya ngenzele something emnandi Osho ngizofuna imali. umuntu angithi ufike kabi lapha Send imali. ufike kanje umoya wakho mina Ngifuna kwenzekeni manje. uMandela lo akajabulanga lo happy maybe Ngifuna ukuphuma. utaphuma or change ekhala Mandela utaphuma le Anginayo imali. Phela ngeke ngisho. okay arulele linqobo Bo, No. sorry. Sengikhathele ukuthi ngicela usinenze into efuna ukuphuma. Nohamba ukhuluma naye it's fine. That's ingabi yami kitla fetsa ka wena fetsa le imthetho okay. no awu uthetha le ukhuluma lena Umuntu sekikile. awure ngiyabona ukhuluma shabo indaba yakhe so kenana ukuthi ngitamvulela nina kitla makhipha okay imali okokuqala ngakutshela ukuthi makukhona abantu bothi ukugoba kancane mawukhuluma nami ngoba umphathisa ngomqala manje lokho ngifika phezulu kodwa ke mothi usuyilungisile bhuti into ekuzomela yenzeke ukuthi siye phezulu udade lo ayokhipha ngithe Ngangibamba. okay kulungile kuzongilandela siyaphezulu Kimthetho awuvumi usikhathi omkwatisa No, sihamba. ulwanami nawo manje ulwanami manje Mina ngasalelwe enkamini, enkamini kuyami hlupha ukhathamela abanye abantu.